Kukhona abantu ngenzeke yini ukuthi khona abantu okuthi nje lokhu bafika eGoli akaze bathandaze. Kodwa namhlanje ngoba nakhu sebedingile, sebedinga uShembe, sebeza bazocela ukubhaliswa kahle ama exam. Ngenzeka ukuthi khona umuntu onjalo ebandleni. Ngenzeka ukuthi khona umuntu onjalo endlini. Kepha siyacela ukuthi noma ekhona onjalo uNkulunkulu wasebuhleni bamaNazaretha amkhumbule ayibonge Nkosi inkosi ibusise ukuzwile. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Amen. NginguSithembiso Ndwandwe. Ngiwakhona lapha SMU. Masithempela sithempela khona lapha ethempelini osindisweni. Amen. Ngisukuma nokujabula enginakho enhliziyweni ngokukhula bomNazaretha esebukhona phakathi kwethu. Mukhuluma ke ngomNazaretha ukhuluma ngoNabatshu, ukhulume ngoNathesa, bukhule njalo umNazaretha kusukela ensimbini ekuqaleni ngazo zonke izigaba zabo. Thina ke sikhulele khona lapha eNazaretha, abazali omkhulu kuze kube ukhulu impela nje umndeni wonke nezizukulwane zawo zikhulele la. Kodwa sithe masikhula umNazaretha bebengakathandwa njengoba sekuthandwa kangaka nje ezweni. Mhlampe nathi sikhule sekungcono nangekhathi kwakukhula omkhulu nangekhathi kwakukhula oma, kodwa nathi sithe masikhula umNazaretha bekuyinto engathandeki impela phakathi kubantu. Esikoleni ngiyakhumbula nje impela ukuthi Nhlanhla leyo uShembe wayesipha-ke isibindi sokuthi singasabi ukuthi samaNazaretha. Ngiyakhumbula nje esikoleni ukuthi babesiphoqa othisha ukuthi akugundwe, bengayizwa lento yokuthi umNazaretha, bengayizwa futhi lento ukuthi uzokama, bekubona nje umubi uhliphizekile uma ukuthi unenwele ekhanda. Siphoqa kuthiwa hayi gundani. Siyilwe lento le, sihambe ngenkani ekhanda singagundile. Naso sifunda nabo izingane sihlekwa masamaNazaretha kuthiwa inkosi yenu yazama ukundiza kwabanjani kwabanjani. Awu kube buhlungu kodwa ngoba phela siyamthanda uShembe, ngeke sisho lutho, ngeke senze lutho. Kanti futhi nokungasho lutho kwethu babesidonsa ngendlebe makuyimihlangano noma kuhlangene emathempelini, kuthiwa ningamlweli uShembe, uShembe uyayilwela. Sesithule sesithule phezu kwalokho-ke masichukuluzwe ey'koleni ngoba sivume nalo lizwi lelo kuthiwa ningamlweli, ningalenzi lelo phutha, ningamlweli uShembe, uShembe uyayilwela. Hawu siyakhula-ke. Namhlanje kodwa ngoba ngibo nginokubona abantu khona ko social media bemlwele uShembe beze bekhipha inhlamba nokukhipha inhlamba umuntu elwela uShembe. Kodwa ngithule ngibuke futhi ukuthi mhlawumbe futhi banziwa uthando abanalo ngoShembe. Bayahluleka ukuyibamba. Ngeke ngibagxeke kakhulu ngoba bathi sebezwile ngisho bekhuzwa abanye abantu beqhubeke bemlwele uShembe ngisho ukuthi hayi shuthi uthando lisuke selingaphezu kokwenza mhlambe nomthetho ususala ngemuva ngenxa yothando umuntu analo ngoShembe ethi ngeke ngivume kukhulunywe ngoShembe kanje ngikhona. Yabo nje lowo mndeni kuze kube namhlanje umndeni womuntu owabhala ngobabamkhulu ukuthi wazama ukundiza kuze kube namhlanje lowo mndeni usasenkingeni ngoba kuze kube namhlanje usafisa ukuyoxolisa ukuyothola uxolo lapha kuShembe ebuhleni bamaNazaretha. Kodwa uShembe ufike ebajikise ubaba uThingo kuze kube unyazi namhlanje lifike libajikise lithi kuze wonke umuntu osemhlabeni eyikhohlwe le ndaba ila ngiyonixolela khona ke makusakhona umuntu osemhlabeni ngisho kuthiwa uyedwa oyikhumbulayo le ndaba le yabhalwa ephepheni angeke nginiphe lolu xolo enilifunayo ngamhla wonke umuntu osemhlabeni wayekhohlwa le ndaba le ila khona sengiyonipha khona uxolo. Angazi ngoba le ndaba sengiyikhuluma la mhlawumbe nami sengiyanikhumbuza kanti bekukhona ababengazi. Sekuyimina ngisengihlehlisa uxolo lalomndeni usuyongixolela. Sihambeke nomNazaretha ngithe mangiphuma nje mina ekhaya ngiza la ePitoli ngiyathemba njengabaningi ekhaya ngiphelezelwanga ngiphuma eMnambithi. Into abangikhipha nayo nje ekhaya bangikhipha noShembe wathi umama mntanami usuyohamba noShembe ukuthi ngiyaphi angazi ngizobona phambili njengengane yaShembe ukuthi ngazi bani angazi muntu ngiyobona phambili ires awunayo awunalutho imali yokufunda awunayo imali eyazayo nje imali ye-registration. Wathi uma kodwa mntanami ngoba ngikukhipha la ekhaya ngoba sithandaza usuyophuma noShembe uyena oseyofika ekubheke phambili. Nangempela nje sikhuluma ngilana uShembe wafika wangibheka phambili ngifundile nginawo ama degree ayikho engaye ngayikhokhela ngayikhipha ephaketheni ngemali yami. Amen. Ubukhulu-ke lobo bukaShembe kangangokuba i-masters yami ngathi mangiyiqeda khona ke section la oyibhalayo ku masters mhlawumbe abanye basazofika abanye sebedlulile khona section ethi dedication kube khona i section ethi acknowledgement. Acknowledgement ufaka wonke umuntu acknowledge ukuthi ngize ngibe la kuze kube impumelelo i-masters yami noma i-PhD yami ilabantu kanjalo kanjalo. Mase dedication ujwayele ukufaka umuntu oyedwa mhlawumbe noma ufaka abazali bakho ukuthi I dedicate this thesis or this dissertation to sibanibani. Ku dissertation yami ke laphana ye masters uma uhamba uyibheka ungeke kuyibheka sengizokutshela ngoba ukhona. Ku dissertation yami laphana i dedicated to uNyazi lwezulu kubhaliwe ukuthi I dedicate this dissertation to uNyazi lwezulu to ubaba uNyazi lwezulu ngenxa yobukhulu. Amen. Ngenxa yobukhulu nendima uShembe ayidlalile empilweni yami ukuthi ngize ngibe la ngelinye ilanga. Sengivala ngingabe mude nje mhlambe inathesa ke yala eSMU nami ngowakhona la kodwa bengingayazi ukuyazi ngiqale kulonyaka le. Ngithe ngelinye ilanga ngihlele ofisini kuntambama ngiphusha umsebenzi wase-ofisini ngiyezwa kancane ngizwa ngathi khona abantu abaculayo. Ngiyaxakeka ukuthi ngithi mina hayi ngisho kuthiwa kuyenza kusho ukuthi imina engiyizwelayo nje ukuthi ngathi kuyaculwa noma khona umuntu odlala iradio. Hayi ngihlale ungibize lo mzwilili wasezulwini ngithi mina abantu abacula kahle kangaka ngeke kube iradio le ngisho kuthiwa sekuyenza. Makuthiwa iradio ubani oyiNazaretha lo odlala iradio la? Hayi ngiphume eofisini ngiqalaze ngiqalaze hawu ngize ngifike kwelinye lamaklasi hawu nazi izingane zikaShembe zenzolala nathi nakhona bane nje bawu4 kuphela kodwa umzwilili owawuphuma laphana wangidonsa ngile ofisini ngalokhu ngiwulandelile ngithi obala abacula kahle kangaka ngagcine sengifikile kwaba ukwazi kwami ke ukuthi inathesa ikhona la eSMU. Amen. Sibonge kule ndawo, sengiyocela uShembe ukuba angixolele la ngikhuleke khona kabi. Amen. In the Bankulu.